hole. Wangu. Alright, hole. Wangu. Ayekela. So what do you think about What? Ukhosi unangakhi manje 34 mina. Huge man. And we know passing no cause. How no passing no course no runs. How? Shoot we know 20 something. Ngiyabadlula mos. About 72. shoot ama penalty mawabamba shoot awenza lutho. Skala ngizo uyasibona mara lesithombe. Content. Ngihamba naso. Alezi ngihamba naso. How? Shoot vele no pasa ngikho. Ngicabangani Angithi mama kupresa ngikhabela ngaphandle. Wangihlanyela. Mara ipheza ngeke bayikhuphukise yazi. No iphase no vele ku. Vele wena ungazi. Okay, What? Mhlawumbe mina ngangizama ngo +2. How? Ngiyafana mama. Mina ngibeka ku60 mngana. Angisho +2 la. Nami. Wena uyangazi. Wait. Yeah, I wanna my fresh ne? Hayi ne fresh. Cela nimnikeni uyakhala. Apho ku men's cave ngiyayifaka. Awuyefaka endlini yami. What? What? Hey. Awufuna abantu ngidlale nawo. Yeah? Endlini yakho mina. Angithi manje mabona ukuthi ngidlale nawo. Unali jazz baba. Endlini. Yabonga bafuza. Sesicedile.